Uyena kuwubaba wakho Zama mntanami. Angibuyeli lapho. Sezwana. Le lento yokuthi umhlukumeze la hayi ku wrong. Ngithola lokungenyeza, ngithola lokukhona. Uthi Hayibo. Sakhile. Sakhile. Sakhile, qiniso gijima uyolanda amanzi. Shesha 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 baba. Shesha ndoda namanzi. Eh? Simvusa, simvusa Yini? simthathe esofeni. Kwenzana? Nangibamba. Hlala phansi. Ha? Yini manje bafowethu? Ngabumane wawa nje mfethu wakhuleka nathi asazi. Basakhile. Uzwe lesibindi dad. Uyaqulekisa. Umthetho wakho ubuthi ubuthi uzobaleka kuze kube nini? Idibeneke namhlanje lamanqamu. Ngafa phela uwe. Eish. Bafowethu, ngicela ukuthi nisidedele kancane niyoshaya umoya. Kancane nje nisiphe ithuba. Ongangena, ongangena enkingeni ngangena, ongangena, ongangena enkingeni ngangena. Ankulunkulu ngicela ungiphe amandla okunqoba nazi izitha zami zingivukele mina. Louisa. Gogo ekhaya. Hey, hey mzali. Mzali. Ngiyaphila. Ngiyaphila. Uyaphila hayi. Ngiyajabula ukubona usukhulile mani. Ah, mfethu. Qhuba nje. Hey, bakuphethe kanjani esikoleni mzali? Ah, ngiphethe kahle wona. Ngaba right. Ya. Na mzali angitshele yini le kwenza ukuthi ungayohlangana no-anti kodwa. Ayi mzala benye ngikwazi uhlala no-anti. Yabo yabona u-anti akafuni siyodlala. Bona nje sithuma njalo yabona. Nenza umsebenzi wasekhaya. Ya ngabatshetha bahambe bona bohlala no-anti mina ngizosala la. Oh, hayi kodwa mzali ayikhuleka. Yabo sengibuyile sengisebenzela ngapha. Hayi khuleka, khuleka mzali. Uzoba right la uzokhululeka ke wenze zonke izinto ezomzali. Asho mzala. Na mzali ake ngiyobeka izinto zami ke ekamereni yabo. Ah, ngizokubona-ke mzala. Zama ndodakazi. Sengibona manje ukuthi sekuyisikhathi sokuthi sibuyele ekhaya. Sibuyelane njengomndeni. Soqala kabusha konke. Mana ngibuza, ubukuphi sonke lesi sikhathi mina ngilile emzini emzimeni omngaka? Futhi indaba ubungavakashi ngisesemncane. Ndodakazi, ngeke kube lula ukuthi u-understand. Kodwa engifisa ukuthi ngikutshele kona ukuthi mihla namalanga la bengikhona bengihlezi ngicabanga ngawe. Belingapheli usuku. Bengingasalali ngiphenduka idela buthongo. Ngikucabanga. Okokuqala mina futhi angikwazi nokwazi ukuthi ubaba wami. Angiyi futhi mina lapha ekhaya. Ngirathi ngihleli la. Sala kanjalo futhi. Art Slaves Entertainment. Ngicela unginike inhliziyo. Wesakhile. Ngempela ngempela ufuna ungitshela ukuthi ingane yami uyishonisaphi? Oyithatheleni? Oyithathela ukuthi ishonephi? Njengoba ngikhona-ke ngizolanda yami ingane, ngihamba nayo. Ungangichazela nje ukuthi yonke le minyaka wawuyishonisephi ingane yami? Ngiyayifuna manje. Hayi bo webaba, khuluma nawe phela. Khuluma nawe angithi. Ish, yabona yabona Silindile. Ubuyele kona lokho ukuthi uzongihlukumeza vele umoya. Eh? Angithi ngitshele kwasekuqaleni ukuthi uqinisa kayindawo. Ufuna yiphi le ngane? Angihlukumezi umoya, ngihlukumeza umoya phela ngizolanda okungokwami. Ingane yami eyami iyavundla for 9 months lapha esiswini sami. Yabona ke lalela lana ke siswami. Ngeke ukuthi ufike uphume lapho uphuma khona. Angithi nona wakwazi ukuthi ukhethe enye indoda ushade nayo over mina. Eh ngeke ingane yami ukuthi iyohlala nenye indoda laphana. Ngikhona mina ngisaphila nguyihlo. Uyasazi zona isizathu ukuthi ngikhethe enye indoda kunawe? Uyasazi? Yabona ke Silindile ukuthi ngiyasazi noma ngisazi angisafune nanokwazi. Kodwa mina ngisho ukuthi uqiniso akayindawo. Sala wena. Hawu. Su. Hayi, mina yami ingane ngihamba nayo. Uzozwa mina. Jwayela abantu. Jwayela ukwenza kukulungela. Hayi bo wrong. Kodwa kodwa nje angimsoli Zuzile. Ngale nto acishe ukuyenza. Hayi. Qiniso. Kwenzakalani? Lutho Zuzile. Hayi, qiniso mina ngisekhaya ngithola nje iy'mpahla. Hawu okay wezuzile. Okay. One, oh, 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 oh. Utshethu lapha. Eh? Ubukuphi wena sonke lesi sikhathi wena Zuzile? Eh? Uvelaphi? Yabona-ke ngoba ngathi usuphethe intombazane yami. Futhi ngiyezwa nokuthi uhamba ungikhuluma kabi la ebantwini sengundaba mlonyeni ebantwini. Uzohamba-ke dadewethu uphindele la uphuma khona. Ngithi usuphethe, hamba uphindele la uqhamuka khona. Angisakufuni la. Ayigubhi. Ayigubhi sisi wami. Ayigubhi impela. Anginaso anginaso nje isikhathi sokuyongikhuluma nawe. Hello? Yebo mhlonishwa uyu ubheka impi Khumalo la. Oh okay. Hawu ngempela mhlonishwa wami. Phela ithuba leli kwakudala ngililindele mhlonishwa ukuthi ngibe yiphoyisa na. Oh ngiyabonga kakhulu ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngizoba lapho ngalesikhathi osishoyo. Ngiyabonga mhlonishwa wami. Eyi, kaze ubani-ke lo sengifonela manje? Hello? Lalela wensizwa, sengikunika 6 months manje. Uma uthi uyahluleka ukuletha okungokwami, ngizongena la ohlala khona, ngizoqotha imbokodo nesisekelo mfana wami, ngiyoshaya kati ngishaye ngisho inkukhu yakhona. Futhi kungcono ngoba sengiyazi uhlala kaMbathi. Notho mfethu, ngiyakucela. Cela ukuthi ungasondeli eduze kwaloya. Hello? Mzala, lolu daba ngisazoke ngithi ulibhekisisa kahle. Angikufundisanga kanjalo, angikukhulisanga kanjalo uqiniso. Ngizlo ngichazelana nawe into eziningi la. Wena ongakwenza ukuthi uhambe ubuyele la uqhamuka khona. Sezwana? Ha. Kulungileke. Siyayicela.